Sanibonani kuzona zonke indawo la ngifikela khona ngifuna ukuthi kuzona zonke indawo lobingelayo umfana le kwahlabisa eMatshamiyane isigodi awuzala uzalwe kwaNongoma kwaDabhasi kwaDuma isigodi owaziwa kakhulu ngendiza bathi indiza amshini masebengidekedezi ngithi bathi maphimbo wakhe wethatha baphethe ngizonithola nawo umsebenzi omusha i-album yami engithemba ukuthi ngizoyithokozela kakhulu kunyaka ka-2024 okuwumsebenzi engathi kahle kahle futhi abekade ngawukhipha kodwa ngezimo ey'thile engakho ngigcina ngokhipha manje baphethe ngicela ukuthokozele ningisapothe kuyo yonke into engiyenzayo ngiyathembisa kunokuphakathi-ke kunonile uyabona izikhonto ey'khala ngizocela ukuthi uma umsebenzi wethu usufumile lihambene lapha online umculo nokudlala khona bafowethu umculo singasendelana akake ngigcizele umculo wafela singasendelana uma ufisa ukungibona ngiphumelela ngelinye ilanga hamba uyodlala umculo wami online uthenge ukuze nami ngelinye ilanga ngiyophumelela ngoba lo msebenzi esiwenzayo siwenza ngemali asiwenzi imali
So nathi sidinga support yenu mina basangumculo kaMaskandi ukuthi nisisupport kungabe ukuthi nje sigxeka kuphela kodwa nesupport yenqine kuyona abafundi ayikabi lokho ngizokusho ngeke lokho ngihanda kakhulu ngikhuluma kakhulu mina nje umfowabo somjumasi udokotela wena imiyandlela le kula kahlabisa ngiqhamuka khona injalo yabona.